ngifisa ke labazana ukuthi silekelelane kancane ngokwezwi lenkosi. Asiye encwadini yezenzo chapter 10. Izenzo chapter 10. Izenzo chapter 10 izilandela izenzo chapter 9 la ukuphenduka khona uSaul uNkulunkulu embiza ngokuthi uyisitsha sakhe esikhethiweyo. Right, kudlule lapho kuvele chapter 9 uPetro ephilisa uEneya lapho afunda khona izwi hayi kwafundizwe lapho atshela khona uEneya ukuthi uJesu Kristu uyakuphilisa. Nikhona umuntu wayeselale 8 years eshaywe istroke efuhla ngothi uverse 34 lo no 33 34 chapter 9 ethi ke uPetro uJesu Kristu uyakuphilisa, vuka kwendlule icansi lakho. Wayesevuka masinyane, bambona bonke abakhe eLida naseSarona baphendukela enkosini. Abantu baphendukela enkosini uma bebona imisebenzi kaJesu. Nikhona abangcwele? All right, ukuthi nani uma nithandazela abantu Jerome ishoni nje akwasho uPetro uma ufika umuntu uthi uJesu wenzenjani? Hayi mina, uJesu Kristu uyakuphilisa. Bese kumtshele ukuthi akenze into angakwazi ukuyenza. Uma ngahamba umtshele ukuthi akahambe. Usho nje lokho uJesu akushoyo. IBhayibheli abantu abaningi baphendukela ke enkosini. Kudluleke lapho ke ngiseyiyona chapter 9 nangu sekushone lona uDoka uThabitha. Abantu besifazane bateleke kumele ukuthi noma kuthiwa bangcwatshwa bonke abantu kodwa imisebenzi yakhe emihle kakhulu akadeserve ukuyethunini. Uyabona uma wenza kahle abantu bakulwele abadeserve ukuya kuphi? Bangaya abanye abantu kodwa hayi lo bayeke ukuthi bamngcwabe basibebiza uPetro ngoba kuthiwa wayeseduze edolobheni eliseduze bathi akaphuthume. Wayesephuthume chapter 9 incwadini yezenzo kwamanje. Waphuthuma kuPetro waya khona lapho. Umefika ke bamkhombisa izingubo abezenzile uDoka esenabo. Futhi wayengasekho verse. Ke uPetro wabakhipha bonke waguqa ngamadolo. Wakhuleka waphendukela esidunjini wathi Tabitha vuka. Wayesevula amehlo akhe wabona uPetro walulama. Yena wambamba ngesandla wamsukumisa. Wayesebiza abangcwele nabafelokazi wambeka phambi kwabo ephilile. Kwezwakala lokho kulo lonke iJopha. Abaningi bakholwa inkosi. Abaningi bezenjani? Ngoba kwenzeke isimanga liso. Mina ngabe ningihlabeke ngikwathi nihlangana nenkinga zenu kodwa lezi zenu inkinga nje nihlangana nazo mawubatshela ukuthi ingane yami ngendlela ehlupha ngayo nje akekho umuntu ozophendukela enkosini. Kodwa mhla ukuthi ingane yami uJesu ilaphile wayihlangabeza ilapho izovela khona ke. Nikhona abangcwele? Amen. Yebo. Alright, kodwa ke la ngikhona ke namhlanje chapter 10 wezenzo la ngenhla intshumayelo kaPetro from verse 34 elandela umbono kaCornelius lo owenza ke njalo. Ngichazela abazalwane ukuthi ngokweBhayibheli izilwane kwakuthiwa zingcolile eBhayibhelini zingadliwa, seziyadliwa. Angiphinde, sezinjani? Zonke lezi ezazingcolile kuthiwa zidliwa seziyadliwa. Uma uyiyeka nje ungayiyekela nje ngoba khona abanye abathanda abangayidlali edliwayo verse. Angidli mina inyama ebomvu uyabona. So ke kodwa hayi ukuthi uyiyeka ngoba kusho
izwi. Kukhona eBhayibhelini la kubhalwe khona ukuthi ungayidli ingulube, iyona kakhulu okukhulunywa ngayo. Ezinye izilwane ezazibaliwe kakhulu. Kodwa ke uma sekuthiwa kaUshumayela uPetro kwabezizwe eya kukaKhoneliyo, inkosi yamvezela indwangu enamachopho amane, kuyilwane ezingcolile zodwa. Kwathiwa kuyena hlaba udle. Yikho sithi kuyadliwa. Omunye ubaba wamhlekisa kabi exoxa nami, sixoxa le ndaba. Wathi kwakukhona nempukane. Angeke kuthiwa hlaba udle impukane. Hallelujah. Kodwa phela belungu bazane badla yonke into. Khona imamuka la ku TV ayikho into abangayidli. Inyenhle bayazidla, ayibadla yonke into laba izizwe lezi. Mhlawumbe na impukane bangayidli. Kodwa ke nje la kuthiwa hlaba udle. Yabona ke ukuthi sikhululekile ukuthi kudliwa yonke into. Uyayekela nje ngoba ungathandi ke. Kakhulu asilandeli imfundiso le yasemhlabeni. Thina ngesikhathi sikhula uma ubonakala ukuthi usilimile uyislenda, kwathi wena ogulayo kufanele ugcwale ufutheke. Uma sesiqhubeka nempilo sekuthiwa laba abafuthekile bona abagulayo. Ubona ukuthi angeke uphike nalezi zinto zesayensi. Babasho lokhu namhlanje kusasa babuye bakujike basho okunye. So umuntu osilekelelayo bani? Lana ke bazalwane encwadini yezenzo chapter 10. Nakhona ngifisi kakhulu ukubambelela kakhulu. Kodwa bengifisa ukugcizelela kubazalwane amazwi ngale ngasekugcineni entshumayeleni kaPetro. Awunoma ngiyifunde nje. Verse 34 khona uPetro wavula umlomo wakhe wathi, nembala ngiyabona ukuthi uNkulunkulu akabheki ubuso bamuntu, kodwa ezizweni zonke omesabayo nowenza ukulunga uyamukeleka kuye. Wesiqala ke Shumayela ethi walithumela izwi kubantwana bakwaIsrayeli, eshumayela ivangeli lokuthula ngaye uJesu Kristu. Ngicela ngiphinde baza ivangeli lani uma nje ninomsindo akulona leli kaJesu lokuthula ngaye uJesu Kristu, yena uyinkosi yabo bonke. Niyalazi izwi elamenyezelwa eJudiya lonke, liqalile eGalile emva kokubhaphathisa akushumayela uJohane. 2 ukuthi uNkulunkulu wamgcoba uJesu waseNazaretha ngomoya ongcwele nangamandla. Kade kusitshelwa lana ukuthi umuntu ogcina izwi unani? Wamgcoba ngomoya ongcwele nangamandla, owahamba enza umusa, ephulukisa bonke ababesemandleni kabani. Umgomo wevangeli lokuthula ukuthi abantu abacindezela uSathane baphulukiswe. Nikhona bazalwane? Benziwe njani? Yebo, asilindele nje imsindo lebakhona emabandleni. Kuba ukuthi abangiplan balo beshumayelisana bodwa. Ungenaphi lapho? Wena nje ukuthola uJesu nikwamandla, akophuluka abantu abasemandleni kabani? Nathi izwe liyabhubha ngaphandle lidinga thina. So uma bezophuluka la kwathi badinga wena. Ngoba uJesu uthe nje ngiqinisile okholwa yimi imisebenzi engiyenzayo naye uyayenza njani? Ile nto ufuna ngabe sihlupheka ngayo. Uthi awunkosi, nangu ngithi ngiyayaluza ngizama yonke into okungenzeki. I-echo yakho ndodana lapho ehlisa ngazi echo lapho kulento zenu. Haleluya. Amandla ivangeli bazalwane, amandla kaNkulunkulu owahamba enza umusa ephulukisa bonke. Ngeke ngikuthandazeleke lokho, angazi kanjani ukuthi bonke nikhona bazalwane. Cha, bonke ngiyakuthandazela ukuthi bonke
uhlangana naye akwenzeki isimangalise empilweni yakhe. Omunye umfundisi wama-Anglican wayenganambithi kahle ngoba inquthu ibiyimishini yama-Anglican. So njengemishini yama-Anglican kusho ukuthi uma ngingena khona inkosi-ke ithinta-ke isigodlo sama-Anglican. Abantu-ke bamukela uJesu bagcwaliswe ngomoya engcwele. Ngingahluphiki mina ngithi back to your churches. Buyelani khona nofakazi. Uma-ke ngithi abahambe bayofakaza emasontweni ngizokhumbula lesa sengwebini isigodi. Kanti ngithi hambani nofakaza bathi mfundisi sesiphuma khona. Ngithi mina lalelani ngiyahamba phela manje mina sengiyanishiya. Buyelani emasontweni bathi asisabuyeli. Siyaqhubeka. Angithi mina ngiyafika nginayo indawo yokhonza. Bathi lo muzi sihlanganyela kuona sesizoqhubeka kuwo. Uma ngilandela angithi ngifaka umbhobho lo umemezayo. Bathe bayaya esontweni. Uma umfundisi efunda imbhedesho isiyasabela kuona. Bathi apha baba bathi ungcwele. Hawe seshilo umfundisi. Ifebe zombhobho. Zifunani la? Azihambe. Ziyembhobheni. Bagcina behambile. Bahamba kanjalo. Sekwenze kanjalo indaba yomsebenzi. Nasemaduladula lengaqala khona, ngashumela ngezinkonzo kaMoya Engcwele, ngayobhabhadisa. And mangibhabhadisa lapha abantu babe more than 20 abayobhabhadisa umbhabhadiso wokuqala. Kodwa kwagcina ngene 8. Uma sengisemanzini abazalwane abasindisiwe bebandla elisindisiwe kwasho kade beshumayela bona la abantu bengaphenduki. Manje masebephenduka abasebeshilo bathi ningabhabhadiswa uMadlala. Ubhabhadiso loMadlala lu wrong. Angithi sibhabhadisa egameni likayise nelindodana nelikamoya. Bathi you wrong. Thina sibhabhadisa njengoMadlala. Ihlobo zethu ngezwa mina sengiphakathi emanzini ngoba ngangicela umfundisi wakhona akangibhabhadisele. Uma sesiyobhabhadisa kodwa umunye ubaba uyifaka isigqoko. Faka isigqoko sakhe esibizifana nesakho Mkhandela. Yasikhumbula isigqoko sakhe. Faka isigqoko sakhe esithe weseza kumina wathi ngicela ukukhuluma namfundisi sayimanzini. Wathi manje ngizwile ukuthi ushumayela la and abantu baphendukile bobhabhadiswa. Kodwa angichazele ukuthi ubhabhadiso lwenu lu wrong. Ethi mina ngilwazi olunye. Engilwaziyo ilo elithi iBhayibheli uma sibhabhadiswa sihlanganyela ukufa okufana nokaJesu ngombhapha. uJesu walala insuku ezintathu. Thina silala egameni likayise nelendodana nelikaMoya Engcwele. So ke kuyafana. Kathi ke ngazi lokho. But hayi thina savumelana Swedish Alliance. Athi mina ngihlangene neSwedish Alliance nesonto lakho ngishumayela izwi. Mase kusemanzini lapha kwathiwa asabhabhadisi thina ngena wena mfundisi. Cabanga ukufika endaweni ungazi nabo bonke abantu angibazi nanabo bashuna izini angibazi. Ngangena emanzini ngathi ngisemanzini phakathi ngezwe isililo ngaphandle. Bevinjwa kuthana ngayo. Kwagcina ngene 8. Abantu ababe more than 20 kwangena u8. Kulowo 8 ongena kokukhona ingane ena 14 years. Izalwe ine asthma. Nayo ngiyangena ke ngoba kodwa sobhabhadiswa. Kanti ayifuna ukubhabhadiswa ulahla umuntu omdala unina ke wayeqinileke. Asifuni ingane. Izobona ivangeli lethu. Ngithi mina ungakanani 14 ngithi miyekeni right. Ayike yabhabhadiswa. Kanti inkosi ifuna ukwenza isimangaliso lapho. Leyo ngane uma iphuma emanzini. Uma siqala ukuhlangana la sihlangana khona ithi ngifisa ukuphakamisa uJesu ukuthi asi bebe ngizalwe naye isale emanzini. Hallelujah.
uJesu ke wasebenza ngaleyo ndlela. Manje ke ngiyafisa ukuthi njengoba sifunda la bazalwane ukuthi uJesu wayephulukisa bonke. Ngithi nami egameni lika Jesu umuntu engithintana naye akaphuluke. Ngegama likabani? kaJesu. Khona indawo la lithi iBhayibheli ngazi uyikhona khona la elithi uPetro kwaze kwacela kwathiwa isithunzi sakhe bebeka abantu bebalande ezibhedlela. Kuthiwa umehamba uPetro isithunzi sakhe sibeleka basini. Niyabona isiphethe babushe siphethe into ejulile. Isithunzi nje. Nezo bazalwane. Isithunzi. Somuntu noJesu noqobo. Uma sidlulile umuntu esidlule kuye engathintwa ngabekwanga izandla. Indaba ezitha engabekwanga izandla. Hallelujah. God is tools. So nina nibizelwe enkonzweni enjalo nikhona abancane. Ora aqedele khona ekuphatheni encane ngifisa ukuyidlulisa la. Ukuthi yini into okuthiwa sifakaze ngayo. Nikhona bazalwane. Asiqhubekeni. Labo engakaqedi kuthiwa bonke abasemandleni kaSathane ngokuba uNkulunkulu waye ayishoni. Ngoba uNkulunkulu wenjani? Uyena uNkulunkulu owenza izinto. uJesu waye noNkulunkulu. Ngenxa yaloko benzelwa umusa abantu ngoba uNkulunkulu waye. Ngisho nanempumputhe John chapter 9 itshela laba amakholwa amakhulu abaFarisi bethi shuthi soni lesi ukuphilise ngelanga ungafanele uphile ngalo akahloniphi isabatha. Uthi nje lo muntu angazi lutho konke nikusho kunye ngikwaziyo mina bengingaboni kodwa manje senginjani. Lithi iBhayibheli bambiza izikhathi eziningi iqhubu babiza nabazali abazali bathi sizoxoshwa phela esontweni. Buzani yena usemdala akayikhulumela. Ubona kanjani? Kade ningibuza nani nifuna ukuba abalandeli bakhe. Hayi thina sabalandeli bakaMose. Hayi lo asimazi uvela ithi impumputhi ningasho kanjani animazi uvela angani uvula amehlo akho. Unjani? Ithi impumputhi uma bengaveli kuNkulunkulu ubengenakwenza. Ngiqinisa nakunini ukuthi lezi zinto ezikhona phakathi kwethu azenziwa umuntu zenziwa ipresence. Amandla nobukhona bukaNkulunkulu phakathi kwethu. Into esilwela ugcina ubukhona bukaNkulunkulu. Akudingi la ubuchwephesha bezwi. Kodwa kudinga silikholwe izwi njengoba lisho. Mina ngithi buyelane endaweni zenu noba inyanga. Noba odokotela. Abantu abaxakekile abazi ukuthi bazobalekelaphi. Angibona ukhona uNojesu. Yenza umsebenzi kabani? Yenze. Ngcono kuthiwa uyahluleka kodwa uzama ukuyenza. Yabona nje kanti uMC waNtambama umamule nto umbatha. Esikoleni sabo kuphilita ingane yayinani wemambatha yayiwa yayinani? Yayikhala. Ukhala nje. Ikhala bese yawa. Bayibamba bathi igama likaJesu. Igama likaJesu. Uma bebona ukuthi babiza igama likaJesu alisebenzi kubo basebethi noma ukhona nathi uPeter wethu nikhona abazalwane nathi sobiza uPeter uPetro sikanye naye bafona kufona ke uprincipal ngambese lofonayo esinomambatha la khona ingane esithandazelayo lesikoleni manje siyayithandazela kodwa kona ngenhlanhla nangu uma wayiqhamuka bese ngixoxa naye umama ngithi uvumela inganeke ngoba wena umdala amukela igama bese ke amukela umama igama likaJesu
bamthandazeleke bona sesibathathu manje wathi iBhayibheli uma babili nabangaki bevumelana noma ingaluphi udaba sayithandazela ingane mama uMbatha yaphinda yakhala emva kaloko isho kakhulu ishoni nani ayiphindanga nikhona abazalwane uJesu wangene hambani nani nokwenza kodwa kwenzeka ngokuNkulunkulu enaye into esiyigcinayo ubukhona bukaNkulunkulu la ngezansi ke uJesu ke lana uyachaza uphetho ngoJesu alright bese uverse 30 yebo 39 nathi singofakazi bezinto zonke azenzayo ezweni labaJuda naseJerusalema yena abambulalayo bamphanyeka emthini lo uNkulunkulu wamvusa ngosuku lwesithathu wamnika ukuba abonakale kusho mesemvusile wabonakala ke nenizwe uthiwa wabonakala emadodeni eMaus niyayazi indaba angithi wabuye wabonakala kulabo ababeyivalele besaba behleze endlini wangena endlini engavuliwe eminyango kodwa indaba kaJesu wangena kunjani uvaliwe yiko lokho kwenza ke indaba ezitha uthola ukuthi uma kubizwa igama lakhe la afohla ngene eCape Town ayikho into ongamvalela ngayo haleluya angene kuvaliwe abambonise ngaphakathi bathi bayethuka hayi ngesaba emini bambonile bamgcinele ngesiphambanweni bambone ugqitshwa abathi hayi ithonga ngisona isipoki uzani nizofaka imini sengiyakholwa nathi mina ngipotshozini nasohlangothini ungafaka lusenjalo uyabatshela uJesu bese ethi uverse 42 no41 kungekubantu bonke kodwa kithina esingofakazi ababekhethwe nguNkulunkulu ngaphambili lalelani bazalwane ababekhethwe nguNkulunkulu nini thina we were chosen sakhethwa nguNkulunkulu umhlaba ungaka thina ke labo sifana nabo Peter nabo sikhethwe umhlaba ungakasekelwa ngaphambili before the ages before the world was created uNkulunkulu wasikhetha ngaphambili bese lithi esasidla siphuza naye emva kokuvuka kwakhe kwabafileyo verse 42 ngicela niyiqapheleke lento ngoba manje ziningi izinto ezibizwa ngobufakazi kodwa kungebona wasiyala ukuba sishumayele kubantu sifakaze ukuthi nguye lalela ubufakazi abukhombe angazi makezwakala sifakaze ukuthi nguye umuntu okushunyayelwa ngaye uJesu umuntu okufakazwa ngaye uJesu yikho ke ngeke ngimsole mangingoma ezulu ukuthi nina amakhosikazi uma kuthiwa akhulumani ngoJesu ekhuluma ngamadodeni indoda yami laba bangenawo kamadoda ke bona bese bethinike kanti lana sihlangana egameni likabani lana uyafakaza nje wathi ufakaza ngihlala ukuthi mangomezulu lathi yonke into ibe right perfect ngikhona bazalwane ukuchaza ngamandla kaNkulunkulu ekwenza uhlalisane nezingane zendoda angazi makezwakala kwenzeka ngenxa kabani ngizama ukuchaza ukuthi nik-understand ningabe singathi sirabhisha yonke into sikhuza la ukuthi umuntu la uyama umunye kuphela i-hour singatholanga lutho ebhizi indoda bazalwane ngayithembi indoda inamanga vese usho njalo uJesu thangiyeni umuntu banqabe
Umubona nje abantu lemhlabeni ubona abantu abanani basizwa ukuthi bafike egameni likabani phela. Uma nje engakafiki uJesu amanga wodwa ukuthembisa izulu nomhlaba engenalutho. Ngizokuthengela ibhanoyi ingane lezi zisangane. Uthe uzokuthengela ibhanoyi Jesus. Akanaso nje ibhayisikile. Usiyosangana ungalani. Uthi yapheka uphuthi lushiswa ukuthi uthe uzokuthengela yini? Amanga. Akanabhayisikile akanalutho. Nasekhaya ukhokhela school fees kodwa uzokuthengela ayilindize weba kwethu ayiyandize. Ubona ngayo umuntu engathi uqashe koMeselandi eseqhuba ibhanoyi ke lelo lindize sweet. Hallelujah. Ibhanoyi lindiza kuphi? Unathi umtshele njengoba ke sengeqiwe inyanga yena lo etshele ngebhanoyi ekubiza ngohani love apricot juice ekubiza ngayo yonke leyo nto. Unathi umtshele nje ukuthi ngeqiwe inyanga aba abahluphekile isikhathi samanje. Ngicela get rid of that thing. If you want to continue with me, susa leyo nto. Usiyokwenza umbulala. Hayi ningazenza ingcwele baningi abanezidumbu. Susa leyo nto. Futhi umuke washo sifeme ukuthi yimi ubona. Hayi ngane yabantu yokhala. Awu unika into ade ngakutshelanga yona eqaleni ngoba unamanga angaze makezwakala. Unani? Kodwa uNkulunkulu akayena umuntu aqamba amanga. Ingakho sithi thathani uJesu namathele kuye. Yonke into yenzela ukuprotecta wena ukuthi uphile kahle ungahlali ukhala isilile empilweni yakho. Ungahlali ukhala ini? Wasiyala ukuba sishumayele sifakaze kubantu ukuthi nguye omiswe nguNkulunkulu ukuba abe ngumahluleli wabaphilayo nabanjani. Nansi into esifakaza ngayo. Nangu umuntu othethelela izono angazi makezwakala. Uyena umuntu esimmemezelayo esitshela abantu ngaye. Bese indaba zakho zingena ekutheni mina kade nginje ngahlangana nomahluleli lo wangivusa kwabafile nikhona wanginika impilo entsha nawe kungenzeka angaze makezwakala. Seyiphelile indaba nawe ungenze njani? Ngenzeka nabo abafana bethu kodwa ngifisa ukubona uma wenjani ukhona. Ngicela ungizombona ngifisa ukubona uma wena kodwa abafana la amaphara. Liyobona labo bahlala emgaqweni uzana nabafana uzana labo bahlala emgaqweni uzana Hallelujah. Umgomo kukuthi usho ukuthi nguye ubani ongifice ngifile. Ngenza 1 no 2 no 3 uma kufika yena ngavuka ngaba muhle kanje.
kade ngihleka nabefakaza ngithi nina bazalwane niyahlupa ngoba anifuni ukufunda. Kuthi senizofunda kubona amaphara lawo. Amela. Amala afakaza ngezwi. Afakaza ngoJesu. Nina uma sinitshela ukuthi fakazani ngoJesu. Okamandlala akafuni isifakazi. Mina ngicabanga ukufakaza ukulanda izitori zayo yonke into ebeniyenza. Hayi ukuthi ulanda zonke izitori. Umgomo ukuveza ukuthi ubani ongilekelele wangenza nje. Haleluya. Wasiyana ukuthi sifazi ukuthi nguye. Niyaqinisa nani ukuthi nguye? Hayi nguye baba. Nguye impela. Jesu. Awuyi Jesu. Ngisazi masingasuka kuyena singaya. Lalela. Niyababona labantu laba esihlangana nabo bengcolile emgaqweni. Manje ngiyahle ngicela manje sisanda ukuyinikela Jesu angazi usheshe ligana. Uma ngathi nifuna ukuganwa manje. Baba ngabona kahle ukuthi sisafuna uJesu bazalwane. awubheka uSathane udlala ngezizwe ezihle kahle. Haleluya. Wasiyana ukuba sishumayele sifakaze ukuthi nguye omisiwe uNkulunkulu. Lalela thina uma sifakaze obethu ufakazi ukhomba amandla la evele isource of life. Ukuphila simthole kuphi? Awuphonina izondo madla akasafuni phela sifakaze. Sithi siyafakaza athi ayihlala phansi. Sewuthatha isikhathi eside. Ngeke kunihlalisa nisho into engasizi. Nisho into enjani? Mangasizi into enjani? Phela bayabeke yabona bazalwane sinabo la bayabeke. Futhi uma umuntu engaphethe lutho kuphela i-hour. Akuthi khona ugogo oyichaza wethi bese yibiza izinto bese ngiyasondela kancane. Gogo abaleke nompopho. Haleluya. Bazalwane nguye omisiwe uNkulunkulu. Nina tshelana abantu ukuthi nangu umuntu ozokulapha, nangu umuntu ozokusindisa, nangu umuntu ozokuthethelela izo, nangu umuntu ozokunika impilo enhle. Bese kuthi ke nami ngisizakale kanjani? Kuthatha isikhathi singanani lezo? Omama usheke nje laba nabazalwane laba base ingwebini bayazi sami semzini yasemakhaya ngale kuthiwe koshunyayelwa khona bese isukuma ku-MC phela bese ayibhuku ibeyigcwalele bakwethu basukuma u-MC ayiqala indaba akhulume basukuma abazalwane bafakaze basho laba size kubona babona ukuthi alipheli leli sonto bayiqhubekele bazenzele into zabo uma kade beyigayela ulungisela ukudla kwakhe indoda kufuneka idle laba bayakhuluma aphuma hambe yabuye hayi uzolalela inkonzo kodwa egcineni masebeqedile izindaba zabo sesicela umfundisi azoshumayela ngibuza ukuthi ngizoshumayeza abanina futhi ade ngihamba nani. Haleluya. uJesu akasifundisi nokuthi uma kodotshwa bazalwane asikwazi phela ukudoba. Masokwenjani? Asingaveli isithunzi sethu. Ngeke ubambe ufish mungabona isithunzi somuntu. Asiko iveza thina lapha. Kodwa siveza ukudla. Ukudla sikuphethe okulapha ewukwini phambili igama lako Baba.
Uyaphinda uJesu. Ukwenza insizwa anifakeze kabili nje. Kabili. Amen. Sithathele lithuba nje sibonga uNkulunkulu ehlanganisile nabazalwane. Ngiyabingelela umoya kaNkulunkulu, umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Amen. Ngiyabingelela ama-firstborn kaNkulunkulu. Mina ngisho laba abangazalwanga ngentando yenyama, ngisho laba abangazalwanga ngisho ngentando yendoda, kodwa ngisho abazelwe uNkulunkulu. Amen. Ngibingelela laba abazalwane abazobonakalisa amandla kaNkulunkulu. Amen. Akukuningi engizokusho nje ngoba kahle besisinye sobonga amandla kaNkulunkulu, sibonga abazalwane nathi sihlangene nabo sesizohamba sibuyele la siphuma khona eHammersdale. So sije sizobonga so nje ngizothi nje kancane ngoba phela noMosi wayiphakamisa inyoka ehlala. So kanjalo nathi kumele simphakamise uJesu. Amen. Yabona abazalwane, uNkulunkulu uJesu mebuka abantu bakhe ubona izimbali ezinhle, ubona amaflawa amahle ayithi mayeqhakaza ethela izithelo mase yajabula ngayo. Kodwa vele sithi abantu vele siphilisa kwacatholo. Yabona ucatholo uvela unamathele vele ungafune unamathele khona. Ucatholo vele ubambelele ngamele ubambelele khona. Kodwa ngiyayazi le mpilo yokuphila impilo kacatholo. Abakhaya babeyiphila le mpilo kacatholo baze bangithatha noma ngifaka impilo kacatholo. Ngiyawazi ekhabeni namathele madlozi. Ngiyawazi ekhabeni namathele enyangeni. Ngoba wabazalwane yabona ufuna inkinga bohamba ezangomeni. Ufuna nje usizi ubohamba enyangeni. Ngoba iBhayibheli ungayihleli Nkosi yami. Ngize sike yazi abantu bafuna inkhupha, bafuna ungiphathisa. Kodwa mina ngithe ngiza Jesu kwawuyena ongiphathisa. Thema ngifika Jesu kwawuyena ongigqokisa. Hallelujah. Hallelujah. Nakisho Jesu wazisize wesithathulo sakho. Nakisho Jesu wazisize waleli bholo ligqokile. Yabazalwane ngifikela ngesithathu ezingubo ngigqokile bengayigqokile. Kodwa uJesu wangenelele empilweni yami. Ngizobonga lawo Jesu loyo. Ngizobonga lawo Jesu onamandla. Yabona abazalwane, uma nje siza kwesimene ukuze sikhona. Ngoba uJesu umvuzo wabo bonke abamfunayo. Hallelujah. Hallelujah. Manje yabona ngifuna mina ufike uJesu ngenamali. Ngoba uJesu yabona umuntu uNkulunkulu ukholwa uNkulunkulu vela kuphi imali yokuthenga emazulwini. Fika kuJesu ngokukholwa. Ngoba imali yasemhlabeni ihambe khona nayo engafika ithenge khona. Yabona abantwana bakaIsrael baphuma eGibhithe baphethe igolide. Kodwa abantu basebefika ehlane bathola izinto azikho. Bavele bathenga imana ngokukholwa. Manje sifike kuJesu safika ngokukholwa. Wafika wasithengela ingubo singenamali. Sizobonga lawo Jesu loyo. Sizobonga lawo Jesu loyo. uJesu uzozani izothenga ngaphandle kwemali. Uzozani izothenga ngaphandle kwemali. Siyambonga uJesu, muntu uJesu bazalwane. Muntu uJesu ekumnandi kwalapha. It's nice to be here. Yabona mina wabazalwane, mina nginitshela ngoJesu othatha iphara anmise phambi abantu alenze likhulume English. Kodwa likhulumisa nabazalwane English. Kumnandi kwalapha. Yezwa vele into ngishoyo. Hallelujah. Siyabonga umuntu uJesu bazalwane, siyabonga. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Abonga uJesu. Awungoba likhe elinye igama bazalwane. Igama usiphelele isibongo wakamaJona. Ngihamba nomfowethu welelami la uSiphamandla. Yebo. Kumntwana kaNkulunkulu ngiyakholwa, ngisindisiwe bazalwane egameni likaJesu. Ngempela bazalwane. Yabona mekuthiwa omoshiwe emhlabeni nasezulwini uvasiwe. Yabona ukukhululiwe emhlabeni ayikukhululiwe nasemazulwini. Ngoba uma indodana yomuntu inikhulula ayinoba abakhuliwe impela. Namhlanje ngikhululiwe, ngikhululwe uJesu. Ngiyambonga kakhulu
uJesu bazalwane eyenzela impilo yami umusa usuku nosuku engikhumbuza njalo ukuthi wesiphelele azi ukuthi yabona umzimba lo uyithempeli laNkulunkulu lapho umoya kaNkulunkulu uhlala khona engikhumbuza njalo ukuthi lalela mfana wami mina kwenze la ngomusa ukuthi uhlale uvame esonweni mina wena kwenzela umusa ukuthi usiqobe isono mase khona ngikukhonze kulokho ngiyamthanda uJesu bazalwane ngiyamthanda nje wabona lelizwi namhlanje elithi ningayikhathazi ukuthi niyodlala nombatha nogqokanye funa umbuso wami nokulunga kwawo konke nikufunayo ngiyomnenezela ngifezekile phezu kwempilo yami ngiyabonga uJesu bazalwane amen. Haleluya. Haleluya. Makabonga uJesu. Ngibingelele umoya kaNkulunkulu esihlangene ngawo okuyona okuwona osiyalayo osisolayo osiqondisayo ukuba sikwazi ukuthi asiphelelise umsebenzini yakhe elungile. Ngiyambonga uNkulunkulu nami bazalwane. Nami impilo yami ayibimbi kakhulu bese kulahliwe emhlabeni ngizilahle kwamina. Sengibona ukuthi akusekho kusangavela. Wathi omunye masixoxela ukuthi thina bese sifana nomuntu owathenga ubisi. Mayithenga lolu bisi alithatha ngalifaka efrijini. Mayengalifaka efrijini lolu bisi lihlala izinsuku lonakala. Malonakala lolu bisi unikazi walo alibona ukuthi selonakele nalo futhi liyazibona sengonakele. Alithathe alilahle kwafika omunye umuntu walicosha wabona lolu bisi ngisangalisebenzisa kulenza amasi lo muntu wafika ke omuJesu wabona ke ngisangamsebenzisa efikile kweyami impilo uJesu ufikile kweyami impilo ufike kunzima wafika noshintsho kwafika ngexolisa bazalwane igama lami ngusandile ngwadlamini Sibongo ngwala eSweetwater kodwa silapha eHammersdale. Kwafika ubabugumbi lapha eHammersdale ngemvuselelo mayishumayelo ubabugumbi uthi besigijima le kade siphila khona ezonweni besigijima kodwa inkinga bekuwukuthi besingekho kwiposition. Manje sesikwiposition kuzomela sigijime ngamandla singakhathali. Ngabona sekhulunywa nami labazalwane bekuhlezi kuthandazela ukuthi ngaso sonke isikhathi bakushunyayelwa kungashunyayelwa information kushumayelwe itransformation phezulu yami empilo. Ngiyambonga uJesu. Ngaso sonke isikhathi makushunyayelwa ngiyafunda mina. Nayizolo bekhulunywa lapha kuthiwa izulu kahle kahle liphila kithi. Ngabona no. Kahle kahle njengoba sengimamela uJesu ephila kimi uJesu uthi uphila uNkulunkulu kahle kahle akusamele ngisenze isona akusamele ngikwenze okubi ngoba ngizobese sengenza okubi ngiyisezulwini ngoba sana ngiyambonga uJesu ukuthi angidlalise nangalokho kuthiwa umoya ongcolile mawuphuma kumuntu uyaphuma hayi ukuthi mhlawumbe uyahamba uyobheka enye indawo uthi uyaphuma la eceleni ulinde mawulinda uyazulazula thoma uzulazula ulokubuya uzobheka ukuthi kunjani kuthiwa mawufika ubheke ukuthi kunjani mawubona ukuthi hayi ukliniwe kunalutho uhamba ubuyele emuva uhamba ulanda abanye abangaphezulu kwa abanamandla ngaphezulu kwakho manje ngiyayibona lento ukuthi kunzima kwathiwa uFaro uthi lapha eGibhithe uqaphela ukunjoba usuphumile ungaphindi umbone ubuso bami ngoba wakubona uyakufa nokufa ngabona ukuthi ngeke akusekho ukudlala manje ngiyambonga uNkulunkulu engimisile nje ngiqinile ngiyafisa ukuthi ngigijime ngingakhathali nje ngifuna umbuso wakhe ngiyabonga. Amen bazalwane. Nami ngithatha leli thuba nje ngibingelele bonke obaba ngokuhlukana kwemisebenzi nangezihlalo nangesigaba uNkulunkulu abaphe wona umsebenzi bawenza. Amen bazalwane. Ngibingelele nonke ibandla likaKristu ayizuzelele nangegazi lakhe. Amen bazalwane.
igama uSiphamanda wakaMajoli Sibongo. Ngiyakholwa ngisindisiwe egameni lika Jesu. Amen bazalwane. So bengithanda ukuthi nami kube khona nje umhlabelelo esidlula kuona before ngingene kwami ukufakaza. Inkinga yikho baba. Inkinga yikho baba. Inkinga yikho ebandleni. Amen. Siyabonga kuJesu. Amen bazalwane. Lithi ngoba likho elinye igama alikho elinye igama yeba likho elinye igama elinikiwe ebantwini esimelwe ukusindisa esimelwe ukusindanga esimelwe ukusindanga Jesu ya mangalisa Jesu ya mangalisa Jesu ya mangalisa mangalisa Jesu ya wakipikisiyo Jesu ya mangalisa mangalisa Jesu ya maliko elinye igama aliko elinye igama sishonjalo elinye igama esimelwe ukusindana esimelwe ukusindana esimelwe ukusindana Jesu ya mangalisa bazalwane ngoba ngempela anganoma kuyazwakala because ngempela bazalwane alikho yabo ngiba emotional because yabona ngikhumbula la ngilandwe khona yabo ngoba ngime la bazalwane mina I used to be a hip hop artist so istage ngangisithanda but ngaphinde futhi ngasaba. Understand? Because uma phambi kwabantu akuyonto encane. Kodwa uNkulunkulu namhlanje ungenzela umusa ukuba ngizoma phambi kwabagcotshwa bakhe bonke, izinceku zakhe zonke, izincelukazi zakhe zonke, bekade ngiyiphara kumgadagada kumgcekezi, ishalambombo, ngindluluzi. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Ngoba ngempela alikho elinye igama bazalwane elinikiwe ebantwini ngaphansi kwezulu kuba basindiswe ngalo igama lika Jesu. If igama lika Jesu kuyilona ethenjiwe emazulwini semhlabeni ngaphansi komhlaba. And lona gama uNkulunkulu aliphakamise ngaphezu kwawo wonke amagama. Ngaphezu kwawo wonke amagama ukuthi nelimi zonke zasezweni it's either ukhuluma isiChina, isiGreki, isiPutukezi, inani ilanguage osuyikhuluma kodwa uyamazi ukuthi uJesu uyinkosi nomsindisi. Amen bazalwane. So nje ngithi nami bazalwane ngiyambonga uJesu ngoba ngempela munye uNkulunkulu munye umlamleli.
phakathi kukaNkulunkulu nabantu umuntu uKristu Jesu. Umuntu uKristu Jesu. Amen bazalwane. Bazalwane ngiyamthanda uJesu Nkosi. Ngiyabona ngibe ngihleli lapha uyakhuluma bangihleli lapha ngicabanga ubufakazi. Into engangayenza ngiyenza mfowethu nayenza nginiwe lami leli lapha. Nali leli lami lapha. Sasafunda u5 ngaphosisi. Yazi emzimbeni wami nginamanxeba akhe. Sikwazana. Singane singena uJesu. Wathi uyangena etoilet sengibeka amanzi abilayo. Wathi efuna isitapha ngambhunyela ngawo. Singena uJesu. Amen bazalwane. Ngiba emotional So ngiyambonga uJesu owafika nami empilweni yami. Nkosi mina bengidelela bazalwane ngale ndlela exa ukwenza. And futhi ngine pride but ngingayi-understand le pride enginayo ukuthi ngiyithathaphi. Maningi ama-scandals uJesu umuntu amsize kona but he didn't know ukuthi usizo uJesu. Amen bazalwane. So kunamazwi nami ngiye ngithi ngiwabuka ngiwathanda impela ukuthi hey bengifile. Yabona mekuthiwa umuntu usuke efile ngey'phambeko nangezono zakhe. So kuyimina lo. Mekhuluma uJesu ukuthi kule ndlela ebukeka inhle kumhambi wayo kepha isiphetho sayo ukufa. Kuyimina lokho. Uthi uJesu wenza isono isigcina suke sisesona. Imina loyo. Wayesethi kodwa isipho somusa sakusindisa sikaNkulunkulu sikuphila ophakathi kuJesu Kristu. Amen bazalwane. Ngoba uyabona uJesu ngempela uthi mefika empilweni yomuntu ubone ufika kumnyama. And kunamafesi ekisilungu ngabonke ibona ngiyarelate nami la. Ngoba methi manje lapho kwaba eFesi uchapter 2 verse 5 ngaphosisi bazalwane. Uthi ngokuba ngomusa nisindisiwe ngokukholwa. Nalokho akuveli kimi. Kuyisipho. Isipho. It's a gift, a free gift. Isipho sikaNkulunkulu. Mase yaqhubeka ngezansi ethi akuveli ngomsebenzi. Akuveli ngomsebenzi. Ukuze kungabikhona umuntu osibongayo. Kodwa osibongayo akasibonge enkosini. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Amen bazalwane. Yabona ngiyibuka lento mfethu la siphuma khona. Yabona ngiyasho ukuthi uNkulunkulu uyasebenza, uNkulunkulu unamandla. Because ngoba ngisho ukuthi yazi uzumzondo umfowenu umzondo uthi mose upheka lento omzondelayo ayikho because isikhulu singabhembezwana but bafike ungasiyazondana. Amen bazalwane. And I'm not afraid ukuthi ngime phambi kwabantu ngisho impela ukuthi bengiyiphala. Yes bengiyiphala. Hayi bengiyiphala. Bengiluka ngihlale ekhaya mina egcekeni nginuke ngale ndlela ukuthi ngeke ngimthethe indoda uyanuka. Hayi nami ngithi abenuka fe. Hamba ogeza athi hamba ogeza qala ngithana ngizokogeza kodwa uyanuka. Amen bazalwane. So ngiyambonga bazalwane uJesu owafika empilweni yami and ngiyambonga noBabkhumbi ukuthi wawafika ngale Hammersdale wasipha amazwi okuphila. Because thina bengathi siyaphila kanti sifile. And yabona ngiletha kwenye into kuthiwa uvusa kwaLazaro. Yabo leyo nto ngiyarelate futhi kuyona. Because bamtshela ukuthi lo mthandayo ufile. Mina ngiyibuka le nto baningi abantu ade besithanda. But sithethe sihamba phambi kwabo bese sifile. Sithwaliswe amatshe la. Empilweni zethu sekuthiwa kukho kusangavela sebeprofethile abaprofethi bamanga phezu kwezethu impilo bagibayo phezu kwezethu impilo. Uyabona kukhona ngale ncwadi laphayana kuHezekiah chapter 37 isigodi samathambo omile. Hayi bekuyimina lo. Bekuyimina kuyena nakukhona kuLazaro bekuyimi kodwa uyafika uJesu amemeze izwe elilodwa nje. Athi nje Lazaro noma athi siphamani phuma. Athi nje siphamani phuma. Angibani ngisabuza meza ngaphuma. Usethi ngithukululeni. Angikhishwa yonke lento lamadimoni angibambile waphume. Leli dimoni ungaliphume. Amen bazalwane. Namhlanje ngiyaphila
ngiyakholwa ngisindisiwe egameni lika Jesu. Yes akhona amanye amagama but uJesu uthi mina ngiyindlela neqiniso nokuphila akekho oyakise ngaphandle kwami. Mayisethi uma umuntu noma efa uma nje umuntu ekholwa yimi. Because uthi mina ngokuvuka ukuphila. Yabo cabanga siyavusa mase siphiwe ukuphila emnandi abaJesu siyavuswa mase siphiwe ukuphila. Yebo, amen bazalwane. Thaba ngiyamfuqa manga ngiyanithanda egameni lika Jesu. Siyabonga ithuba. Siyabonga uJesu. Siyabonga uJesu. Niyababona abefundisi. Haleluya. Ushwebile uSathane. Wadla Jesu. Wadla Jesu. Abafundisi lapha. Mina kade ngahlala nani. Nini nizobuyeni bazondeke ukuthi sebephambili njalo. Uma kodwa bethola ithuba athi ngithola uphila. Ayonke sifuna. Nguye omiswe uNkulunkulu. Manje ngafunda leyo ndaba nje bazalwane soligoqizwe. Nguye. Uma nje umemezela ukuthi ubani? Omisiwe uNkulunkulu. Ewu. Nangi sibezokhuluma ngiyabona sengithatha isikhathi eside. Haleluya. Kunye bengimatshela ngamadoda nami lawo adinga ukuvalelwa ngadedelwa. Avalelwe impela anjani? Awazi uzowafanela kuphi. Nade elinye iphara eceleni kwenu la leli selifaka uthayi. Senzela guga ke lina ngcono sokuma bakubona uguge kanjani. Beka le. Okay bazalwane siyabonga. Bathi khona isicelo esiphuthumayo. Ukhona ngathi uhlaselwa izigebengu. Izwa ke bethu uphumlano wakaNgcobo. Ucabanga wakho gogo. Mhlawumbe yena nje asazi kodwa siyathandaza noma umubulo uphumlano. Ukuthi asifale namehlo sikhulekile. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Ngegama lika Jesu uthi impilo yomnyama ngenelela moyithwele akugange phakathi kwakhe nabahlaseli uvele ungamandla ngoba ngegama lika Jesu uthe wena isihlangu sethu Abraham isihlangu sakho ibasihlangu namalomzuzu ngegama lika Jesu siyabonga ukuthi uNkulunkulu ophilayo kubeke kumele udumo lwegama lakho sokuhlalela sokuphusa sokugcwelisa hayi uKristu omthobileyo siyamukela ngokukholwa ukubiyelwa nokuvikelwa komntwana wakho imanjalo inkosi ngoKristu omthobileyo siyabonga. Thank you Lord. Amen. Hallelujah. Angiqedekele livesi bazalwane bengakaqedi ivesi lokugcina 42 uthi wasiyala ukuba sishumayele kubantu sifakaze ukuthi nguye nikhona bazalwane omiswe uNkulunkulu ukuba abe ngumahluleli wabaphilayo nabanjani into nje eyenzwana ngakufakazwa ngoJesu lento nje yenziwa insizwa zami. Hallelujah.
mina ngihlaleke ngilalela kakhulu abantu abaningi kulabasebenzisile abantu ebebenje ama-drug addicts, ama-alcoholics, iy'febe izona uNkulunkulu akwazi ukuyiqasha. Nikhona abazalwane asebenze ngazo ukusizakala abantu, and kukhulunywa ngale ndlela lokukhulunywa ngayo ukuthi uyachaza ukuthi ubani okwenze wabanje phela. Le ndaba ayithatha isikhathi eside. Verse number 43, ngaye bonke abaprofeti bafakaza ukuthi ngegama lakhe bonke abakholwayo nguye bayakwamukela ukuthethelelwa kwezono. Iyona leyo nto emenyezelwa kubantu. Abantu bahlala banonembeza abangaphumule, kodwa kumenyezelwa le ndaba nje ukuthi ngaye bonke abaprofeti babefakaza ngaye. Hayi ngathi bafakaza ngobani? ngoJesu. Sizama ukunisetha ukuthi kade siphile esikhathini esiningi sisho ukuthi mina hayi uJesu mkhona abazalwane. Ayidluli indaba kamina. Ekamina ingene ekutheni ngangifika kwafika ongivusile. Haleluya. Lithi iBhayibheli uma uPetro esakhuluma ngalamazwi, kwathi uPetro esakhuluma nawo mazwi, umoya ongcwele wehlela phezu kwabo bonke ababelizwa izwi. Umoya ongcwele akasho into eyiningi, ukhulume namazwi esiwafundayo. Umoya ongcwele yena wathatha ilungelo. Bejatshulisa ukuza ukuthi kanti uma bekholwa egameni likaJesu bazothethelelwa izono. Ayikho into emnandi uhamba ungalahlwa ukunembeza. Umoya ongcwele wehlela phezu kwabo ababelizwa, abokusoka abakholwayo babefike noPetro bamangala kakhulu ngokuthi isipho sikamoya ongcwele sitheliwe naphezu kwabezizwe, ngokuba babezwa bekhuluma ngezilimi betusa uNkulunkulu. Khona uPetro waphendula wathi, ukhona yini ongala namanzi ukuba bangabhabhatiswa laba abamukela umoya ongcwele njengathi? Ingakho sesigcizelele ukuthi uma umuntu esamukele uJesu, step number 2 wakhona water baptism. Uma nisiwamukela uJesu, step number 2 kwenziwa njani? Umbhabhatiso wamanzi amaningi, hayi umgunyathi wamasonto. La umfundisi ebhabhatisa iminwe yakhe bese chela ingane. Kezwakala leli gama elithi bhabhatisa lisho ukuthi gqiba, lisho ukuthi mbelwa, lisho ukuthi mboza. Angazi nami kezwakala. Umuntu uyagqitshwa ngombhabhatiso, ambelwe kanye noKristu ngombhabhatiso, angachelwa kodwa ambelwe. Nikhona bese vuka ehambe ekuphileni okusha. Amen. So uPetro kusho njalo kwalana wayeseyana ukuba baphathiswe egameni lenkosi, base bemncenga ukuba ahlale izinsuku 18. Bonke abantu abangabhaphathisiwe sesicela ukuthi nina nje nigcine enabhaphathiswa umfundisi ebhaphathisa iminwe yakhe. Angene wena ke manje. Hayi iminwe kabani? Hayi iminwe. Bonke ngeke ngithi abafundisi banenzondo basabantu nge-trace hogweni, ngoba uJesu uthe uma umuntu engazalwa ngamazwi nangomoya ngeke angene. Kusho ngendlela awuhlangene nokuphila okuphakade, awuhlangene nezulu, kodwa wenziwa abantu abahamba phambili abathi amanzi amancane namaningi ayafana. Kodwa ngiyaqinisa nakunina, uma ivangeli babedinga babhabhatiswa abantu, wena ungabhabhatisiwe udinga lenkonzo ngenhlanhla lana sine-Jordan la eduze. Uma ungabhabhatisiwe nanti iJordan. Amen. Nangu umfula iJordan, bathi abanye ngumfula ongahambi, noma ungahambi kodwa uyagqibeka wena.
ngoba uma hamba akuhambi izono akezwakala umgomo umboza ungcwaba uhlanganyela ufana naye ngombaba uyambelwa lento yami ngiyithintingo uyambelwa haleluya siyambonga ukuthi ngiyabona ibhetri yami iba flat yamdumisa uJesu angiphinde nje ngigcizelele lamazwi la kunina lawa akhulunywa uMateyu ku chapter 11 yawagcizelela kunina uverse 2 wakhona lethi iBhayibheli uJohane ngesikhathi esetilongweni uyabuza ukuthi unguye noma silindele omunye na nikhona bazalwane unguye noma silindele omunye na unguye khona amazwi la engwathandayo lawa akhulunywa uJesu ngiyawathanda nale niyasebenza kusho ukukhona sipha haleluya ukuthi nguye noma silindele omunye ngifuna ukuthi bazalwane uma kukhona izinto esinganamathela kuzo iyona leyo ndaba ngiyacela ke ningilekelele ubani lengane yake efunde yana noma ubani lo ungasifundela nini niphethe umpopho Matthew chapter 11 verse number 2 funda verse 2 yebo and when John heard in prison about the works of Christ uma uJohane esejelezwa ngomsebenzi kaJesu he sent 2 of his disciples wathumela ababili babafundi bakhe and said to him wathi kubo are you the one coming or abuze ukuthi wena nguye ozayo or do we look for another noma silindele omunye Jesus answered and said Jesu waphendula wathi go and tell John the things which you heard and see hamba utshela uJohane izinto ozizwileyo noziboni leyo umtshele lokho okuzwile nokubonile uma ufakazwa ngoJesu umtshela ngento oyibonile nonjani yebo qhubeka qeda ntombi Jesus answered and said to them go and tell John the things which you hear and see verse 5 lezokuzwayo nokubonileyo yebo the blind see impumputhe zenze njani yebo and the lame walk inyonga zenze njani ziyahamba imali bazalwane mina ngizama ukulekelela nina la ukuthi itest le yokufakaza ukuthi ukhona nikhona bazalwane lezi zinto zidinga zibe ibread isinkwa sethu semihla lezi ekhulunywa ngazo uma sihlangana nabantu akube izinto zemihla lezi nje ukuthi ne impumputhe ziyabona inyonga ziyahamba qhubeka the lepers are cleansed abanochoko bayahlanjululwa and the deaf hear abangezwa bayezwa igama lelihle ukuthi abangezwa yini ithuli yebo the dead are raised up bese kuthi abafile abafana nathi bayavuzwa ngicela ubone ehholo bonke ababefile bavuzwa uJesu bonke ababefile awunanifile ngeziphambeko nangezono navuswa ubani yebo bayavuzwa and nabanye asebefe literally bayavuzwa nikhona bazalwane sekuhlukene inyama nomphefumulo Jesu akakaguquki nje bavusa uLazaro babafile usenjalo namanje haleluya usenjalo bayavuka ngegama likabani likaJesu hamba umtshela ukuthi nazi izinto ezenzekayo qhubeka qedela ntombi
The poor have the gospel preached to them. Imani asilaleleni abantu abampofu kanti benziwani ini angithi ivangeli lizokuphakamisa ngoba umpofu likuphakamisa lokuhlalisa nezikhulu nikhona bazalwane lokuhlalisa nani obhekile isihlezi nabaphara phakamiseni uphakamise thina wazosihlalisa la sathanda sokuhlala namaphara lalela sonke sifana nani besifile besinjani sifile kodwa kwafika lo muntu ophakamisa abantu bazana baba uma ngilalela umfakazi ngithi mina uma umbiza kodoti ngambizi ngenganathi doti nganconto afika ngozana but kodwa akasadluli bamadlalo lokukhuluma lo ndaba sengiqonda ukuchaza ukuthi uthatha odoti bagezwe uNkulunkulu asebenze ngabo uthi musukhuluma bathi ungabusakusho lokho angakwazi ungakusho bakhona basakushila haleluya nazi izinto zenzeke ezifakazi ukuthi uJesu ukhona uma lezi zinto zingasekho ngokwazi ukuthi uthuthile umoya engcwele obingelelwa insizwa zami la ngokwazi kunjani wahamba namasakana akhe wahamba wathi salani ke niphilele nodwa ngoba nifuna ukuphila ngaphandle kwami haleluya ngiyambonga uJesu ngevangeli cha bazalwane ngijabulile yabona indaba okulalela uNkulunkulu hayi ngijabulile yabona nje bonke abantu babethi uphambene umadlala she ufele umfazi esemncane enzana ziyarara anivese ngikhuluma into engaphezulu kwabo ngifele umfazi mina ngitshela abantu ukuthi ngiyahamba ngiyenquthu amkhali ngithi ngiyahamba ngiyenquthu la inkosi engithumele khona umfowethu nje umfundisi ngaso sikhathi cishe wayese enquthu esenquthu bekweyisondo lakithi amaweseni limbeke enquthu uyahamba uyele enquthu utshela abantu lapha enquthu uthi le ndaba insindiso umsangano ubhuti wethu omncane ufele umfazi uma ngifika ngizoshumayela ubaba uMazibuko niyamazi wayemshumayeli wakhona uma inkosi imhlangabeza ilona wena 10 years eshadile bengayitholi ingane umuthi semhlangabeza ke xoshisa isilwana debelala naso emlaphe intwaleni zengulube ebanika umntwana usiyaxoxa kancane uthi ubhuti wakho wesho wena ukuthi kodwa zararaza zaxosha ilwana haleluya kubaleka ilwana bezibagcina zini ngithi uma uJesu engenakuzenza lezo zinto ayifakazele akulona nina nje sihlanganyela nani la sidinga simbone uJesu enenzela yonke into wena susa amehlo ezintweni adesha amaphara funa umbuso manje niyahlupha nini uma ungayitholi ingane lokho ubhekene nakwaphela lenyanga ngisaqhubeka futhi esikhathini sabesifazane nangale inyanga ezayo seyinyanga ey'ntathu ngithandazeliwe akwenzeki lutho awubhekile uJesu ubheke iy'nyoka ezinjani bonke ababheke iy'nyoka ezibalumayo bafehlana kodwa babheke ngabaluma zathi zibaluma uphoyizeni wazo wangabanamandla yonke into nenkinga nayo iyasolveka uma ufika egameni likabani siyambonga uJesu siyathandaza haleluya kodwa ngijabule nje ukuthi uhlanya lo madlana hawu kodwa mase nginibona kodwa mase nginibona ngitawo kodwa uhlanya ngenhlaka nangisibhedlela leduze singahamba nangenyawo siyekhona uma isekhona ifayile yami ningayifica lengangibhale khona ngasathi ngithatha isiqhumo sokungavikeli kuthi nansi ngase ngibhale ithemba lami 103
verse 3 ithemba lami yena uthethelela zonke izono owelapha ngambone lapha walapha iasthma engangizalwe nayo ungelapha njalo hey nange sengilaphe nonyawo bese lunga bengibuze laba ufaka kanjani sona isicathulo kodwa kudingeni nana seyicathulweni ngithayime ngingafaki lezi ngithi ngiyalifaka unyawo lungisheshe lungiphije ngathi hayi ngifake lezi ezithi yabo nakwelam lonikhaya Ikhaya ngilekeleleni kwelamlo ikhaya akukho hlupheko akukho hlupheko kunensizelo sifike la sihlangabezana nezimo ezifana nalezi engikhuluma ngaso kimi kodwa ipain ungayizwa angathi ngizwa kahle ipain njani iBhayibheli balikhuluma nangokuthetha nje kwaba isiqalekiso ukuthi uma sebonile Adam noEva bese kuba isiJesus ukuthi lo wesifazane ezwe ipain angithi ngomthetho ufana ngabe nje mabene mina ngisikholwa ayikho mina ngangozwa le yodwa kuphela angempela haleluya David ngokweBhayibheli kufanele uma uya lapha kufanele nje nomuntu yabona mfethu oyishayila ibrayi yabo uyodeda uyodlula lapha cha ngisho ngokwethu ngoba kwaba isiqalekiso ukuthi uyozwa ubuhlungu akithi manje sesakhezweni lapho kuthi ubuhlungu ukuthi inkosi ayisenzele umusa siphile bazali singabi nobuhlungu bokulahlwa amadoda singabi ubuhlungu bokuhlushwa ingane singabi ubuhlungu bokuswela singabi ubuhlungu bokuthi asinalutho kodwa nje siphile siza uJesu ngoba sisekhaya ezulwini akuhlushekwa amadodana nikhona ezulwini kanjani insizwa lezi zawumacingwana phela ngezizwe majona nabo bacingwa nikwazana nobabili amadimoni ayababopha mama kakhulukazi ngikhalela uma wabo nje ukuthi ubethini osama twins yazi kodwa yazi bazalwane nginingixolela ngiyena umuntu wepolitiki kodwa usibulele
uhulumeni. Wenze njani? Niyazi ukuthi obani abanikazi bama-drugs? Uhulumeni. Hayi ukuthi aqale manje ngesikhathi nje kutholakala inkululeko. Khona umlungu esebenza e-airport leni sibiza ngo-Oliver Tambo. Asho kwakuthiwa ubaba uMbeki president. Athi kungena ama-drugs e-airport. Upresident wonke avele athi sikhombisa iproof. Whole president isikhombise. Ekugcineni he was fired lo mlungu. Kwakuyena oxoshwayo. Ngoba fanele ungena and azibulele ingane zakithi. 2 base besiphula uNkulunkulu. Kwavalwa iBhayibheli. Kwavalwa ukuthandazwa ezikoleni. Kwangena ngaqala ukubona ingane ehayize ezikoleni. Sasikwazi thina entombini esiweyiphothwe yinsizwa zifuna intombi yogana. Bayifaka umantombani kodwa umantombani. Bayifaka umantombani ihamba ikhale. Yahamba iyala ingafuni khona. Khona sayivimba ekhaya sayivimba kwaqala kwafika umndeni wakhona ukuthi akadlulanga sathi akadlulanga. Hayi babuyele emuva. Kanti izothi lento nizicashisile la zayicashise khona balethi babuyele emuva zayithatha zeza na sayivimba nomkhulu nabanye basekhaya sayivimba abumandla enunweni ilangezwa khona zikhuluma inunu zithi asiyila kusazila sizithaziye khona zithi siyekhaya. Umthetho wazi ukuthi kufanele ba nomuntu lo ahambe aze aye la eyoganiswa khona hayi ngokuthanda. So nje sibonile into yomoya obumnyama kodwa siyaqinisa igama likaJesu lingaphezulu kwakho. Akusiyabonga kakhulu. Bakhona abafuna ukuthandazelwa sesiyadlula. Abekho nonke ni right. Ya subeka umuntu izandla nje mhlawumbe umntwana kabiyela ukhulumela nikhona ukuthi izandla lifika kanjani ngocingo. Uzofika zizofika. Ngicela bame ngeenyawo labafisa ukuthandazelwa noma uthandazelwani noma yini noma ingane noma wena noma yini mangeenyawo. Leyo nto ifunayo nocela nikuthandayo ngegama lami ngikwenzele. Nocela nikuthandayo igama lami ngingenze njani leyo nto ifisa uJesu akwenzele yona yamukele namhlanje ngegama likaJesu. Ufana amehlo akho umtshele Jesu ngiyakwamukela lokho engicela ngoba uthe Jesu celani nizophiwa. Leyo nto icelayo uzokupha uyakupha yona yamukele umtshele ukuthi Jesu ngiyamukela ngokukholwa lokho engicelayo. Isho ngicela sithandazeni. Haleluya ugcwele wena wahlatshwe eGolgotha. Siyabonga wena uneyithembise engaguquki. Sho njalo ezwini lakho wathi noma yini sicelayo sikholwa uyakusenzela yona. Thulula umoya wakho ogcwele phezu kwabantwana bakho bahlangabeze ngamunye hlangabeze izidingo zabo ngegama likaJesu. Khulula qaqimo phezu kobumnyama lokho akwenze ejele uphethwe zovuka yonikelwa wayicela wathumela ingelosi yakho phakathi kobusuku yamthinta ohlangothini ithi Petro vuka sukuma Petro izwi lakho lithi ibopho zayiqaqekela wathi qoka faka amasandals akho ngilandele ezenjalo kubantwana bakho bahlangabeze ngamunye egameni likaJesu zonke ibopho zobumnyama ziqaqwe
egameni likaJesu lonke abakuzele kuwe kubanikile kona siyakwamukela ngokukholwa nesandla sakho seluliwe uqobo lophula amajoka uqobo olufundisayo siyabonga ukuthi umuhle sokuhlalela sokudusa uKristu Jesu adunyiswe yena yedwa amen.